Mina ngiyagana nje, ngigana indoda ekipitini. Kuba khona kwami eMzumbe osekwenza ngilungiselela umayeni sengiganile ngaletha umbondo sengihlele ekhaya. Yes. Ubungalotsholiwe ngesikhathi umayeni efika. Ngo-2007 ngoJune ngangikwamayeni sishada. So kusho ukuthi walotsholwa before that. Mina nashade 2009. Yabona kulesi story kuningi and njengamanje angifuni ukuphinde ngikhothwe futhi kuthiwe ngithe konke engakusho iqiniso. Into uMakhumalo bekayisho yokuthi la kwamsele kwafika kuqali manje njengoba eseyisholo yena umayeni ethi washada ngo-2009 usemenza abe neqiniso uMakhumalo. Ngo-2009 February ngangiyolobola uMakhumalo. It means ngoJuni 2009 umayeni lathi washada ngawo kusho ukuthi wayesekhona uMakhumalo.